Ngithi ngikhulume le ndaba ukuthi empilweni kunesintu kuphinde kube nomkhuba. And-ke ayikho-ke indawo ethothi ayinawo umkhuba nje othothiwa kuleyo ndawo. So kunesintu kunomkhuba. Kunendawo engeke ngize ngikwazi ukuyimenshina kodwa engabe ngiyayimenshina la noma engabe ngiyazisho ngiyidalule ngoba inkinga lezo ndawo lezo abenzi isintu, benza umkhuba. Ngenza umzekelo nje wokuqala nje manje into ethandwa umkhuba, uyathandwa kumkhuba. Wena into ethi umkhuba iyathanda, iyeqa nje isintu isicindezela impela. Ngufakazi. Kunento ekhonziwe kakhulu la intsha yanamhlanje ukuthi uma ngabe yolobola nawe umkhwenyana uyakwazi ukuyihambela yolobola. Akusona isintu lesi, angeze ukuthi uma kukhula izingane ziyoyibona le video noma kuthiwa isiphi isikhathi. Akusona isintu lesi, umkhuba. Akakaze kube nesizathu sokuya kwamkhwenyana ukuyoyilobolela. Baze bebuza abanye pho kunani. Akunalutho ngendlela abachaza ngakhona mabethi pho kunani. Kodwa akakazi umkhwenyana yena ukuyoyilobolela. Kunezathu la kunesigaba ladingala khona ukuthi abe khona mase khanyiswa izibizo. Ngoba lapho sekumele kube ukuthi kuba nendlela ukuthi uzokwazi lapho ukuthi afike ahlatshiswe bahlezi sikhuluma anikezwe indla kudla yakhe. Okay. Ngilana. Kunodaba ke sasisebenza la nomunye udada ekhala ukuthi useyabuyela manje kwakhe. Usebuya kwakhe manje uyakubo. Akusemnandi kwakhe, uyahlukumezeka, kuhlukunyezwa osisi obhuti, amengelo osisi babhuti laphana. Uhlukunyezwa mamezala laphana. Sengiyabuza ukuthi manje njengoba wayekhishwe ngembuzi nje kuzokwenzeka kanjani obese efuna ukubuyela kubo. Sengiyabuza mntu wawukhishwe kanjani ngembuzi? Uthi ngithi mina lasini uTonto esigcawini? Cha. Waqhoyiswa? Cha. Kwenze kanjani? Ngalotsholwa. Kwaqedwe kwase kuphuma izinkomo. Kwaqedwe ngase ngikhishwa ngembuzi ngokumkhwenyana, ngase ngiyakumkhwenyana. Kule ndawo ke mangabe kulotsholelwana isikhathi esiningi nje abantu abaningi balobola bese behlala ngandawonye nga2. Akusona ke isinto leso, umkhuba. Kufanele nje ukuyikhuluma. Uyabona ingangeze ngizibale izindawo, ziningi indawo ezalo mkhuba lowo. Akekho umuntu ohleli nonkosikazi othi unonkosikazi ebekhipha inkomo kuphela. Usahleli nengodusi lo muntu. Angikuphinde. Akekho umuntu osakhipha inkomo kuphela bese enika ukuthi uhleli ngonkosikazi. Usilowo muntu usahleli ngengodusi. Leyo ngane yabantu 1 ayikakwazi ukungena esithebeni lapha. Ayikwazi ukungena esithebeni lapha. 2, leyo ngane yabantu uma ngabe kushona lowo mnyeni ayizukuzila. 3, leyo ngane imishona lapha izohamba yongcotshela kubo kwayo ngoba isaphile ongakubo. So ke ngithi mina ngikugqamise lokhu bafethu class. Emhlabeni sinomkhuba, sinesintu. Njengoba bona belwa nje kangaka abantu mangibatshena ukuthi ayikho inkomo ebisela impohlo othi iyabuyiswa. Asoze. Kubuyisa umuntu obuye ezobheka umndeni wakhe, ozobheka izingane, ozobheka inkosikazi wakhe. Akukwazi ukubuyisa umuntu ongaganwanga. Ayikho intombi ebisela inkomo. Ayikho intombi othi izobisela inkomo, ethiwa ibisela inkomo othi iyabuyiswa. Abantu bashawa amandla ethi umuntu hayi nanokuba nesintu besilayela ngama feelings, becala isintu sihamba ngama feelings. Cha, isintu siyiqiniso and libhlungu. Iqiniso lesintu bafethu libhlungu kabi. Athi umuntu hayi mangabe ngineenkomo ezu40 mfoka ngema, ngicela ukubuza ukuthi mangabe ngineenkomo ezu40 kuyicala noma kuyiphutha noma ngabe ngizokwazi ukuthi uma ngishona bese bengenzela bengibuyisa. Akuyiwa ngamandla. Kuyiwa ngesintu, hayi umkhuba. Akabuyiswa lo muntu. So lezi indawo lezi abantu abahleli bengaqhoyisenanga abanawo amakhosikazi. And lembuzi ekuthiwa ibulawile umuntu wakhishwa ngayo ayikho leyanto. Ayikho bafana into enjalo. Ngiyazi abanye abantu uma ngabe ifika kubona kuba sengathi ukuthi manje thina siyalawula okanye manje kunabantu abaphila esinye izulu ongasathi basithatha kuyiphi indawo basifunda kuliphi angazi. Ngoba ngempela ngeke untshele ukuthi mina ngathi ingane yomuntu ibisilotsholwe, ingabe salethele ibisi, ingabe salethe ingqeba amasondo, ingabe kusafika ekuthini iyemula. Ngoba kubalulekile ukwemula kwentombazana. Kunomehluko kwemula komuntu
osayitshitshi baze be-21st abelungu. Bese kuba nomehluko kokwemula kwengane esikhokhelwe yaqedwa. Akumele lo ngane mangabe sekufika impahla zayo iziyogana ingemuliswa, ingabulawanga inkomo yemuliswa lo ngane. Ngoba kusasa ingane izobanjwa umemulo othiwa yemuliswanga. Ayifani le memulo yomuntu oyitshitshi nomuntu ongasilona. Ngisho imsehla khona ayifani. So bafowethu, abantu abangabulali isiZulu. Kulezo ndawo abantu mangabe behlala bengaqoyisene umkhuba lowo. Yabo? Uma ngabe kuleyo ndawo nenzela intombazana niyenzela nibulalela inkomo niyibuyisa umkhuba lowo, akusona isintu. Uma ngabe kuwukuthi nina ngakini umuntu uyahlala emakhandleleni engasiyena unkosikazi engasinanga umkhuba lowo, akusona isintu. Ningaxubi isintu nomkhuba. Cha. Kunomkhuba weindawo, yabona into engikhuluma ngayo ayona yasekhaya, ayona yamakhelwane, ayona into okuthiwa mhlambe yendawo. Into ephilwa uma usuke emandeni uzuyodlula koShowe, uyale akabuyisa umuntu engabanga indoda nomfazi bengasinanga esigcawini. Ayenzele intombazana isidwaba ingaba ngunkosikazi. Akona umkhuba lo ngikhuluma ngawo, ngikhuluma ngesintu. Yabona uma kusokuwumkhuba kwazi kamakhosi angaka kuze kuyofika le kongudwini ukuthi engaphila ngemkhuba. Akukwazi. Isintu lesi umuntu akabuyiswa. Ngisho kuqala wayengcwatshwa emfuleni, wayengcwatshwa emanzi, wayengcwatshwa le kude umuntu bengaganwanga, wayengangcwatshwa ngisho ekhaya ngoba lo muntu uthuza nokhondo lolubi. Uma ngabe evuswa noma ebuyisa uzovuswa lo muntu abe ubani kubene ngagananga. Ningabenzela imicimbi yezimbuzi, ningabenzela imicimbi yezinkukhu asiphiki, kodwa awukho umcimbi wenkomo okumele enzelwe wona lo muntu. Awukho. So sinesintu sinomkhuba. Abantu abakwazi ukuhlukanisa.